Namhlanje sinoGabriel la e-studio ophuma eRevelation. Uqeda ukuqokela yenye izindondo. Gabriel, inkampani yakho ayiqedi ngasho nonyaka kodwa usuncindisana nezinye esigayigayi kule industry. Awusitshela uzizwa kanjani? Ngizwakala njengobufakazi bokusebenza kanzima, kusebenza ngokuyikhandla. Mina ngiyaziqhenya kakhulu ngathi kakhulu impela. Ne-Revelation ayindawo. Ake sihlalo odabeni ke. Asikhulume ngezinsolo uMpumi Sidibeng asibhekise kuwo. Ukuthi le ngoma kaBasetsana yabhalwa kuye, ayiwena njengobusho. Ngasho nje ngithi phela nezenzo ezinhle ziyakuthola ukujeza. Yebo le ntombazane mina ngayinikeza intention. Kodwa ubheke nje ukuthi sikuphi njengamanje. Siphikisana ngama-podcast, siphikisana ngama-Instagram live njengey'ngane. Yadabulisa ngempela lena. Indlela nje desperate ngayo ukufana nodadewabo. Mina ngizamile kakhulu ukumvikela. Zama ukumvikela kodwa angahluleka impela. Ngcono-ke manje iqiniso phela liphumela obala. Ukukhumbula kahle, uMpumi wakhipha ingoma efana ncamashi nakadadewabo uMaroon. Ithe uma engaphumeleli ke leyo nto, waqala-ke manje wayiphonsa kuma-clients ami efuna ukulala nawo. Ngisho nama-investors imbala, ngaze ngalahlekelwa yenye i-investor ngenxa yakho Mpumi. Yabona nje le ngane ifana nezivunguvungu esenza umonakalo yonke indawo. Maka fela. Mina ngizamile ngempela Uthomaka. bandla ngemoya nomoya. Hayi ngabona-ke namjayi ngcono-ke lesihluka naye kuyenza njani. Yabona leke ingoma-ke yona hayi uyayisanganela bandla. Ucabanga ukuthi uyakwazi ukucula bengakwazi ukuhlola. Ucabanga ukuthi uyena ophethe la eRevelation ikhale sakhe isitashi. Uzothi mina naye esishadini. Uthanda mina ngidoda yakhe. Yabona ibuhlungu ngempela le nto iyadabukisa. Sihambile isitimela sisukile manje station. Uyazi ukuthi wakwangitshela ukuthi le ngoma kaDebbie Fraser yathi abanye bayongibona yapha la uyena. Hey bathu ngitshayebi wamaka. Baba. Me. She's the best. We therapist, especially as with PTSD. She is fully booked for the whole year, but ngizamele utholele uMaroon ispace. Sacela ukuthi umfonele ayikombona. Ngiyamangaza. So yona indlela yakho kuzama ukusula le nzondo nayo. Uzama ukunembeza. Business card. So cabanga ukuthi lento uzama ukungenzisa yona izosula zonke le nkinga ozoyidalela. Nkosi. Bingezinhlo siyama lento enzekile. You understand ukuthi uMaroon le nzondo yakho imhlukanise nomndeni wakhe. Wathatha ingane yabantu wayombeka kwelinye ilizwe where anything could have happened to her. Yazi noma ngayiphika lento, ngiyazi ukuthi ibheke noGabriel lento. Benani. Siyafuka, bokufunga mawa. Bengazi lutho ngama-drugs. Bengazi nokuthi uMaroon uboshiwe. Okay. Cela ungisize. Hlukana noMaroon. Makhona umuntu odinga therapist. Wena. Bukuphi? Cha mina sala ngaphandle nje nalo sasekushaya umoya. Bengimele. Wale bengicabanga ukuthi mhlawumbe mina nawe singasikhipha for the breakfast. Sikhulume. Yazi ngicabanga mina senza. Kanjani mesingangena nje emotweni, yebo. Ethi kuzula kancane, sishaya umoya. Yabo? Yini ngathi awukho right? Yini? Right, indaba. Okay, then ngicabanga ukuthi kumele ngishintshe ngoba ngigqokanga kahle yazi. Kancane nobuhle. Ushintsha umuhla nje hayi uphelele. Kodwa sithanda what if manje siya kwi-fancy restaurant ngapha manje kumele nobuhle lalela. Siyahamba manje udinge kushintsha, udinge
Uright. Ke manje ibheg yami. Ibhegi yakho uzosenzani isikhwama? Lip Ima-ke uzonanda isikhwama uzosenzani? Gloss. Yonke into oyidingayo khona kodwa nikhululeka. Yes. Asa. Yeah. Okay, ngihamba.